Ngicela ukuthi iy'ngane ezingaphansi kweminyaka o-18 zilale ngoba le story esabantu abadala kuphela. South Africa ngisizeni, ngicela usizo. Kuthiwa ingane engakhali ifele embelekweni. Nansi imali yami iphelela kumlungu bakithi, kugogo womlungu waseThekwini. Abantu besifazane abaningi bayamazi-ke loya gogo owenza abantu besifazane abangashadile or abangenamadoda or abadivosile. Ufika laphana kuthiwa i-sensual massage, kanti loya mlungu wenza inkonzo yekamero ngesandla sakhe. Once waqala ukuhamba loya gogo wamlungu, akube kusaphumeka, akube nje kusahambeka. Usuyinto yakhona nje gida laphayana u-750 i-hour. Ngicela ukunitshela ukuthi mangabe ngizo-ovulate, mengi-ovulate noma mhlawumpe ngizongena kuma-periods, ngijika kuloya mlungu o-750 aba-4 baya kamlungu. Sho ukuthi mengi-ovulate lowo 4 days and some few days before ama-periods imali iphelela kamlungu. Angisingedwa-ke ngistakhe kule nkinga. Baningi osisi engihlangana nabo laphayana abadivosile abangenamadoda. Umbone ukuthi lo una 40 years iy'ngane isevasithi, uthi nje angifune mjolo. Indoda isingikhathazile, umjolo uyanyisa, angifune stress. Uhamba lo yamlungu, ugogo womlungu. Ningenze ngasanibazi bosisi baseThekwini, nimazi kahle ngoba nje siphambana lapha kulo yamlungu. Iyaqala kanje lento. Sho ukuthi mengabe ngina 19 years kunobhuti owangishada. Ubhuti wakhona ubekana 28 years, which means isho ukuthi ungidlula ngo9 years, 9 years older than me. Ayisishadeke nalo bhuti, uyena owakhokhela yonke into because nabe ngimncane ngingasebenzi, bengikwi-gap year. Bengikwi-gap year nje ngiqeda umatric before ngize ngihambe ngiye university. Ayisho ukuthi-ke lo bhuti mangabe sesishadile kumnandi emshadweni ethu, ziyamporoma, yabona phela umzimba usavuma, ngisamuhle. Usemsebenzini, mina ngiyakupheka laphayana, ngipheka angigqokile, understand, ngifake ilingerie. Uthi nje mangabe ubhuti wabantu efika sengimlinde esicabheni angigqokule sihambe siye upstairs. Mangabe sesibuya upstairs-ke sesibuya sijulukile siyadla-ke laphayana. Hayi kumnandi emshadweni wethu, kumnandi bafethu, angifuni ukungasho. Kudliwa amakhekhe emshadweni by that time. Hayi-ke dudlu ingane esiswini, ngikhulelwe. By that time bengiplana ukuthi sengifuna ukubuyela esikoleni-ke, bese ngifuna ukuthi ngihambe ngiye university. Ngikhulelwe bafethu. Mangabe ngikhulelwa sijabulile ingane yethu yokuqala, ngizale ubhuti wabantu hands on. Uyayibambela enganeni. Yo, it's beautiful. Nkosi yami, kanti umshado into enhle kanjena. Bayangixaka mina abantu abakhala ngomshado, abantu abakhala ukuthi akudliwa lapha amakhekhe kukamfazi ongemama. Kumnandi emshadweni wami by the time kudliwa amakhekhe, kudliwa wona amakhekhe. Ithi ingane yami mangabe isihlanganisa unyaka owodwa, ngiqaleke manje ngifunde online, sho ukuthi ngiyatadisha lendlini sengiyafunda. Hayi sengibuyele esikoleni. Nangu ubaba kaMntwana. Ubaba womfana uthi kumina ungitshela udaba lokuthi ngoba umntwana usekhulile, usehlanganisile unyaka owodwa, ucela senze omunye umntwana. Hawu kanjani manje baba, ngoba phela sengiqala isikole. Ubaba ayibekeke izathu zakhe, athi ubaba yena uthanda ukuthi abe nezingane ezicishe ilingane, zidlulane mhlawumbe ngonyaka owodwa, mangabe zesikoleni zifunde same time ziqede. Naye azi ukuthi useqedile ukuzala, usefocuse kwezinye izinto. Nami sengiyakwazi ukuthi ngifocuse kwezinye izinto engifuna ukufocus kuzona. Ngicela nje nkosikazi wami umithe njengalesikhathi isikole uzobuya usibone. Angisho mina ngiyiprovide lendlini, ngiyaprovide ngubaba wekhaya. One thing engizontshela yona mangabe ushado usemncane njengami, ushado una 19, usuku saphuma kwisandla sabazali ungena esandleni sendoda. Kufanele ngathi nje ungena esandleni somunye umzali because awunamali, awusebenzi, usafunda. Mangabe ukuthi uyafunda, even if ufuna ama-pets, indoda must provide. Indoda must ukudla okudlayo, indoda must. Ufuna ukuya e-restaurant uhambe uyothenga i-McDonald's nje, indoda must provide. Ufuna amaphaca, indoda must provide. Isuyifana nomzali wakho loyo ndoda, and ufunda ukuthoba. Like mina indoda yami bengiyithobela, angisho ukuthi abanye abantu at my age abathobi. Mina indoda yami bengiyithobela, indoda yami bikade iyona yonke into kumina. Like bekuyiyona engenzela ama-decisions empilweni. Bengikufuna ukufunda ngaloso sikhathi, but indoda yangithathela isinqumo sokuthi njengamanje siyazala, senza omunye umntwana. Mangabe kuwukuthi uyapreventa, stop amaphilisi okupreventa.
ake ngempela bafethu ngikhetheke ngiyeke ukupreventa ngikhethe wangifikela nembiza nje imbiza kwabe ngathi yenza kancane wangisa kulo dokotela lo ochatha nayo sihamba sochatha sobabili sathi mesibika kochatha nje sahlala isisu wahla ngakhulelwa ingane yesibili. Isisu sami sengane isibili bekade sinzima kakhulu besiheavy bengingakwazi ngisho nokufunda. Ngicela ukuntshela ukuthi ngagcina sengidiregister ke lo nyaka lo engangufunda. Ngadiregister ngafocus ekukhulelweni ke manje. Ngafocus ekukhulelweni nakhona indoda yami yangitshela ukuthi you know what mkami diregister ukuze ungayitholi usuneyikwelede la usuneyikolodo lapha esikoleni diregister. Ayike ngadiregister ngempela ngafocus ekukhulelweni ngazala ke manje yabona ke sengiyi-housewife yangempela ke senginey'ngane ey'mbili ngikhulisa iy'ngane ey'mbili eyodwa isajanquluza laphayana nansi enye yesibili nayo incane understand sengumama wangempela ke nansi nendoda nayo umntwana wesithathu because mibuye emsebenzini I need to make sure ukuthi iyadla kumele ngiprepare iy'mpahla zayo kumele ngiyi-ayinele kumele ngenze this kumele ngenze that kumele ngenze sure ukuthi indoda inakekelekile. Angikhathali-ke mangabe kuyisonto uyabona mangabe kuyisonto indoda isukilele wena uvuka ulungisele yona ulungisela abantwana miqede nje ukulunga indoda isisha ihuthi sifuna nihambe engathi wena awusidinga isikhathi sokulunga nawe wena nje ulunga uyasheshisa la endlini indoda isisha ihuthi emotweni. Ake bafethu emva kokuzala umntwana wesibili ngibona ukuthi isimo sasendlini asafani nasekuqaleni financially because umntwana uyabiza ingane iyabiza understand ingane iyabiza like nje iyabiza kakhulu kuphinde mina angisebenzi i-household iyayidinga i-income yesibili understand ngibuyele ke manje esikoleni indoda yami uyibona ukuthi ayikusupport kahle yabo yokubuyela esikoleni ithi rather uthola umsebenzi nje maybe any online job usebenza but ngina lento ukuthi i-online job izongiholela malini mina I need proper money ukuze ingane zethu njoba zikhula sikwazi ukuhlanganisa imali mina nendoda yami ziye ezikoleni ezingconywana because ubaba bekasebenza kamasipala and ama-chances ukuthi izingane zithole uxhaso kalula anzima because usebenza ngamasipala understand and kumele siyisevele nemali yokuya e-university ngekwazi ukuthola uNSFAS ngeyifane nathi understand nje bafethu ngifunde online ngifunde ngiyimisele ngifunde futhi ngibe ngisebenza online ngithola imadlana encane sengiyakhona ukusiza nalapha endlini ngiyakhona ukupesha yabona kodwa i-main salary yale ekhaya ivela kwindoda ibond yomuzi ikhokhele indoda izingane esikoleni ikhokhele indoda mina ngikwazi ukuthi ngikhokhele omalume ngemali engisebenza online mhlawumbe ngithenga igrocery kancane nendoda yami igcwalisele ayaneli kahle igrocery. Ayibafethu ngisasebenza kanjalo online lento yami online igcina ingasasebenzi ngingasayithola imali ngiyafunda lana kodwa ngidiphendele kwindoda ke manje sengidiphendele kwindoda full time sonke sidiphendele kwindoda yabona mangabe udiphendele kumuntu uneyindlela uyakwazi ukumngena ukuthi uyambona namhlanje ukuthi ukanjani understand uthola indlela zokumngena indlela zokuyikokobetha indlela zokuncenga because umuntu loyana ungamboni mhlawumbe esenkonzweni eswenkile efaka ubhothayi ethi thank you Jesus ethandaza siyabonga baba ethandaza ngezilimi masucabanga ukuthi endlini kuzobe kuyilimi azikho izilimi lapha endlini zaseyiphelile izilimi nazi izikole fees zeingane zifuna zikhokhele nakumele kukhokhelwe omalume nakumele kukhokhelwe ibond indoda yami yagcina isiyikhiphile izingane kwi-private school yayifaka kwi-public school you understand ingane zami seyifunda esikoleni sabantu lekole lezi engangifunda kuzona nami ingawuhlali kahle umoya wami ukuthi nami nginenkinga yokuthi ngine broken English nezingane zami izoba nalo nkinga lezo mina ngithanda izingane mani izingane ezivetezayo izingane ezinolimi oluqaqekile understand ngoba phela yona into esiyelayo ebelungwini hayi ukuthi siyela ukuthi quality ontontoni siyela ulimi oluqaqekile ngoba ukuthi ingane mhlawumbe ifunde e-private school noma ifunde e-public school akunamehluko ulimi uqha ema-university akubuka ukuthi ufunde e-public noma e-private ema-university kubuka ama-points emsebenzini babuka i-capability yomuntu ngicela ukuntshela ukuthi-ke hayi
ngiqede ukufunda-ke ngiqeda ukufunda nami ngibona ukuthi ngizothola ibreak encanyana ngikwazi ukubuyisela iy'ngane zami ku-private school ku-private school ingakabi kumbi kakhulu yabona lonto leyo. Ake mengiqeda ukufunda futhi ngiwuthola umsebenzi by that time indoda yami like he's doing well on his like emsebenzini wakhe, he's doing well emsebenzini wakhe. Ngiwuthole kumsebenzi ngikwazi ukuthi ngilekelele endlini iy'ngane zibuyele kwi-private school. Ngisahola kancane kwindoda, understand? Ngokuhamba kwesikhathi emsebenzini nami ngifake i-effort. Ngiyabona ukuthi la ukuze uphumelele kumele wenze njani. Ngifake i-effort, ngifunde more. Indoda ingabe isafuna-ke manje ukuthi ngifunde more. Ibona ukuthi angisakwazi ukuthi ngispende isikhathi ney'ngane, angisakwazi uspende isikhathi nayo, ngifocus ey'ncwadini. Understand lento kube nokubangisana endlini ukuthi indaba yokufunda kakhulu yabona. Iy'ncwadi zami sengiyifunda ngokutshontsha manje, sengifunda nasemsebenzini, sengifunda ngama-engelo, understand? Senginokuphuma manje sengiqamba amanga kweyami indoda ngithi ngiyoshaya i-window shopping kuphi ngizwe kuthiwa kunamanani aphansi ini noma ngisebenza i-overtime noma emsebenzini nge-weekend bathi asifike kade akunakufika kwe-weekend la ngiyotadisha ngiyofunda. Ngathi nje ngiqeda ukugraduate after ukugraduate ngiqeda nje just a short course ye-postgraduate. Ake ngicela ukunitshela ukuthi emsebenzini ngathola isikhundla esithe xaxa because leyo nto ade ngiyifundela, leyo course ade ngiyifundela bizongisiza somewhere somehow emsebenzini wami. Ngithola isikhundla esingconywana emsebenzini and ngiqale-ke manje sengiyafunda. Ngiqale manje sengisebenza kangconywana, sengithola iholo elithe xaxaxa elithi alilingane nelendoda. Sesiyalingana-ke manje ngokwamaholo noma mhlawumbe ngisasele kancane but ngathi ngangisemuva ngo-2000 sesabantu abalinganayo. Uyazi ukuthi mangabe usu-afforda kunzima ukuthi umuntu akushayele umthetho, usu-afforda akutshele ukuthi esalarini yakho this is what you're going to do. Uzokwenza ukuthi nokuthi ngale mali lo ozoyihola. Sengitshelwa yindoda ukuthi uzokwenza ukuthi nokuthi ngale mali lo ozoyihola. Kodwa-ke kubuye-ke kumina kuthiwa umfazi uyothobela indoda yakhe. Ngiyithobele-ke indoda ingishayela umthetho emalini engiyiholayo. Mina mhlawumbe nginamanye ama-plans njengomfazi, ngibuka ezinye iy'khala, ngibuka ezinye iy'ndawo ukuthi hayi mani asenze kanje le ekhaya ukuze izinto y'lunge. Kodwa yami indoda iyona ezongishayela umthetho ngelami iholo. Lapho bafethu ngibhizi angimile ngiyaqhubeka nokufunda. Indoda yami vele angisayizwa-ke mangabe ithi angiye ukufunda, angisayizwa. Ngiyamtshela ukuthi angisho imali yalendlini nawe uyayisebenzisa wena oyishayela imithetho. Kuzosiza mengithola more money, izosiza leyo mali. Bafethu ngifunde ngiqhubeke ngihole imali engaphezulu kwale ndoda-ke manje. Senginyusiwe nasesikhundleni emsebenzini, sengishaya umthetho manje. Sengisesikhundleni la kunabasebenzi abangaphansi kwami abareporta kumina ekumele ngidelegate ama-instructions kubona. You know, once umfazi odelegate-ayo indlela ocabanga ngayo iyashintsha because awusacabangeli wena wedwa, usucabangela abantu abangaphansi kuwena le msebenzi le ekumele bayidelive. Ziqaleke inkinga ekhaya. Ubaba athi ucabanga ukuthi sabasebenzi bakho lo baphethe emsebenzini. Mina ngikhumbula endlini ngiqala ngiphakama kubaba, understand? Angikhumbuli ngimphakamela ubaba. Mengisekhaya bengazi ukuthi izinto ziyashintsha, ngisekhaya kumele ngithobe. Ubaba sucabanga ukuthi sabafundi sabasebenzi bakho lo obadelegate-ela emsebenzini, usuney'thupha wena, ushaya iy'thupha le ndlini, uyakhomba wenza ukuthi bakwethu bengifa ama-family meeting this, makoti ziphathe kahle, iyakhala indoda ukuthi awusathobi. Ngithi baba be specific, yini lento leyo obona ngayo ukuthi angithobi ngayo endlini? Hey, ama-in-laws athi yabona kwa be specific kwakho loyo ukona ngathoba. Indoda ithi thoba, wena ubuza amagama amakhulu, izumbulu zamagama esingisi lawo. Hayibo, ama-family meetings indoda ikhala ukuthi mina angisayihloniphi le ndlini. And mina bengazi ukuthi yini le ngayihloniphi ngayo because sometimes mangabe umuntu one direction, you are very clear nge-instruction when you have a direction ukuthi this is how it's supposed to be. Ukuze le khaya sikhule sibe umndeni onenqubekela phambili, kumele sibe neplan, sibe nama-goals ukuthi sifunani ngalo mndeni wethu.
Indoda yami bicikwa yiloko icasulwe yiloko ukuthi iyona inhloko yale khaya, iyona i-leader yale khaya. Sho ukuthi njengoba mina ngifuna sihlale phansi sidwebe ama-plans ethu nama-goals ethu as a family, it means mina ngiquestiona i-leadership yayo, angiyi-trust i-leadership yayo. Ikona kulokufunda kwami okukhulu osekwenza ukuthi ngiyigcogcome ekhanda, ngihambe phezulu kwekhanda, kwaze kwayinkinga ukufunda kwami endlini. You know what? Ngafika kwi-stage la sengithi, you know what baba? Mina ngizosebenza, ikhadi lami lizohlala kuwena. Kube wena othatha ama-decisions ngezinto zale ekhaya. Kube wena ongithengela izinto, usho ukuthi umama udinga lokhu. Ngiyehla, ngiyasehlika istaff, ngiyayehlika lento ukuze kuthi kwehlika ukuthula, kube nokuthula lekhaya, kuyeke umsindo, kuphela umsindo lekhaya. Yey, mina ngangithi izinto zizoba ngcono because indoda yami yayiqala ukubona amachankura amangaka, because yayi-ena ukota wesalary yami. Yayiqala ukubona amachankura amangaka, lathi ikhadi mangabe lihlala kulona iyahlanya indoda. Aphela manje ama-family vacation, you understand? Angisho lekhaya mina bengikhokhela ama-family vacation. Kulo ma-family vacation, instead of ukuthi si-enjoye indoda iba muncu, iba muncu, ibe buhlaza hlwi indoda, inga-enjoy, idinga ukuthi ilokufunda kwami ngoba sengikwazi ukukhokhela ama-vacation. Sengibona ukuthi mina ubaba wale ekhaya, umina ophethe, umina indoda esuggest ama-vacation. Aphela ama-vacation, indoda yafokhasa kuyona. Bheka indoda isigqoka oGucci. Ayideleli ibuya ngokuzolala. Indoda igqoka oGucci, ibuya late emsebenzini, inuka kahle. Isigqoka ama-perfume abizo 6,000. Ngekabani imali? Ngeyami la imali, because ngifuna ukuthoba ukuze kube khona i-peace emzini wethu. Guess what-ke, lo peace bekade ngiyifuna emzini ayibanga khona because indoda biyidla imali instead of isave imali. Mina bengiyisave imali, ngisavela ukuthi iy'ngane zethu uma ngabe seziye e-university zingahlagi, zingasokoli, zingahlupheki, because u-NSFAS ama-chances ukuthi zibe approved mancane kakhulu. Ngimbiza ubaba wekhaya, ngimhlalise phansi, ngithi baba, le ndlela lo soyenza ngayo, awusakhokhela amapholisi okusevela iy'ngane for i-university. Usuthenga into ey'bizayo oGucci. Since wena usuwazi oGucci, wena uwazi Louis Vuitton, since wena usuthenga ama-perfume abizayo 6,000 or 7,000, bekunani uthenga mhlawumbe i-perfume ya 1.5 noma ya 2,000. Baba, le ndlela lo suyihamba akusasiyona. Wena usuyahamba bekela ibeke, uyaphuma wena, ukhonjwa kubukuphi, ukhonjwa udla kubukuphi, uyashuthwa wena, uyatrenda manje, suyindoda etrendayo. Le ndlela lo ihambayo baba akusasiyona-ke indlela le ekumele ngabe siyayihamba njengomndeni. Ngikunikeza i-opportunity njengenhloko yekhaya. Hey! Kwabe ngathi ngiyithelile. Yathi indoda, unginikeze i-opportunity njengenhloko yekhaya. Uqonda ukuthini ukuthi unginikeze i-opportunity njengenhloko yekhaya? Because vele umini inhloko yekhaya, umini engakushada, ngakukhokhela ilobolo ngakushada. Yimi inhloko yekhaya, ilokuhola kakhulu okuhlanyisayo. Ngiyeke-ke mina njengendoda ngilide lo mndeni. Ayi, ngabona usiyazi ukuthini baba, ukurizina nobaba, ngabona ngathi ukurizina nobaba ku-useless. Ubaba ngathi ungene kwenye i-era empilweni yakhe, ngathi ungene kwenye i-era yokuhlanyiswa imali. Ukurizina naye ngeke ungisebenzise. Ngathi ngicela ikhadi baba, ngicela ungibuyelisele ikhadi. Athi ubaba soze walithola ikhadi, soze walithola ikhadi. Ngicela ukukutshela ukuthi ubaba wantshontsha i-ID yami, wafihla i-ID yami, wafihla i-ID yami ubaba. Angisanayo-ke manje i-ID, ubaba uyifihlile, ikhadi ulithathile. Ngihambe ngiyolukhansela ikhadi ebhenki. Hey! Indoda yabuya ihlanya, ispinelana. Ngihamba ngayokwenza i-temporal ID ukuthi ngikwazi ukuthi ngivule elinye ikhadi elizohlala kumina. Indoda yangitshela ukuthi ukuze lo mndeni uphinde ufanishine, uqhubeke, uphile kahle, sithandane kahle lekhaya, kuzomela ukuthi mina ngibuyisele ikhadi kuyona indoda because imali yona isijwayele. Guess what-ke, ngicela ukunitshela ukuthi indoda kwaba nokuxabana, isixoxoxo. Nkosi yami, ney'ngane zethu ayisajabulanga ngale sixoxoxo because ziyabona ukuthi kwenzakalani. Ubaba bevelana bhambabuke, axabane phambi kwey'ngane, angabi nandaba nalutho.
Ubaba mangabe sefike kuleya level uyamemeza uthi izingane athanga nawe undisrespecta phambi kwey'ngane manje wena ufuna mina ngihambe ngiyokudisrespectela emakhoneni. Sho ukuthi eyami indoda engishade nayo iyavuma ukuthi iyangidisrespect. Athi ubaba buyisa ikhadi ukuze zonke izinto zilunge. Ngithi hayi-ke baba, not ngeyami future yabantwana bami. Angeke uze ugembule ngeyami future yabantwana bami. Soze wagembula nge-future yabantwana bami. Soze baba, ngeke ukubone lokho. Ngicela ukunitshela-ke ubaba wavela newabuya nentombi endlini. Uyazi ukuthi indoda mangabe isikudelela isuke isikudelelile. Mabe sithi yakudelela iyakudelela. Ubaba wahamba wayophuza wadla uplaki. Into kade engayenzi ukuphuza amatshwala. Kanti ubaba vele uqhumisa ama-champagne behind my back. Wahamba wayoqhumisa ama-champagne wabuye esedla uplaki. Wabuya ne-Slay Queen esingakhathalele kuthenjwa. I-Slay Queen se-2K eshaya iweave eshaya emqolo. Ubaba mangabe ebuya la endlini uthi mina angiphume ekamereni because vele mina angisalaleli. Ngcono ukungena ingane ekamereni, ingane ezokwazi ukuthi imlalele. Ingane ezokwazi ukuthi imlalele because nami ngangimlalela ngisakule age. Ubaba uza nengane encane ekamereni lethu ngathi soze ukubone lokho. Kowami umuzi ngeke kwenzakala. Ngicela ukukutshela ukuthi umsindo kwaze kwavuka izingane zizosilamula. I-Slay Queen siyihlalele laphayana siyiphuzela ishampeni edaningi. Sithi usho babe, usho babe. Mangabe kuwukuthi sekumele sizolala ngoba ngikhathele mina ngifuna ukulala. Cela ukukutshela nge-Slay Queen esilethwe indoda emzini wami. Asinendaba ukuthi ikhaya le ndoda le kunabantwana nezingane. Ngalwa zathi iy'ngane zami, mom, it's not worth it. Buya uzolala nathi ekamereni. Kusho ingane yami entombazane endala. Buya uzolala nathi ekamereni noma ulale ekamereni ley'vakashi. Umyeke ubaba enze into afuna ukuyenza and then you'll make a decision tomorrow morning. You'll make a decision tomorrow morning. Ake bafethu emva kwaloko I've decided ukuthi mina soze ngadlala noma ngadelelwe indoda kanje emzini wami. Ngibiza umhlangano womndeni-ke sekumina ngibiza umhlangano womndeni-ke manje. Mkhwenyana or mndodana uyenza kanjani into kanje? Athi hayi le ngane yangithandani nayo, ingane esihlobo. Bengifuna nje ukuzomtshengisa lo ngizomqhuqhupenda ukuthi kumele afunde ukungirespecta because lo akangirespect. Unyusela ivoice ukhuluma isinom kanjani nami. Hawu makoti, indoda ayithethisha, indoda iyahlonishwa, indoda iyalalela. Hayi mina bazali bengifuna ikhadi lami. Hawu anganokwakho okwakhe nishade in community of property uyena inhloko yekhaya. Lakho umsebenzi wakho kumele alide ikhaya. Usumphuca umsebenzi wakhe yena usalide ikhaya. No, mina ubaba bengibona imali eyisebenzisa ngendlela engafanele manje ngakwazi ukusevela izingane. Bathi angisho ubaba weyingane lo uyena owazi ukuthi izingane zidingani. Wena okwakho umfazi kumele uthobe uvume ukulidwa indoda. Kusho ama-in-laws ngisho nabama abazali abangizalayo. Bathi hayi mntanami ayikho into esizoyenza kwamele wathobela indoda. Kuyinkinga vele ukufunda kakhulu mangabe umfazi ugcina ungasana ndoda. Ngavelane ngabona ukuthi yabona le akusiyona indaba yokuloku ixoxwa kuma family meeting, akusiyona indaba yokuhlala etafuleni ohlalele etafuleni ngamatiye namakhokhi, indaba yokuthi uhambe uyofayila i-divorce. Ngahamba ngofayila i-divorce. Ubani ozoluza kakhulu if I file i-divorce? Indoda yami. You know why ngithi indoda yami? Soloko nje sashada ibond yomuzi ikhokhelwa indoda. Even namanje besilola lokhu ukuthi indoda beyifuna mina ngiyinikeze imali yebond, but ibond ithathwa kwi-account yayo indoda. Besilola lokhu ukuthi ifuna mina ngikhokhele ibond. So nje imali ithathwa kwi-account yendoda imali yebond. And dale esebenza useneminyaka eminingi esebenza. Imali yakhe yasemsebenzini, i-pension fund yakhe izokazwa kabili. Mina ngineminyaka emincane ngisebenza kodwa ngihola kakhulu. Okusho ukuthi iholo engiliholayo even in future indoda ngebenefit ekulona leliholo engiliholayo because ngisa neminyaka emincane ngisebenzile. Pension fund yami ayakabi nkulu kakhulu futhi at some point ngeke resign ngawujona omunye umsebenzi the time ngithole promotion and imali yakhona sayithatha sayisebenzisa ngakhipha abantwana bami e-public school ngabayise private school ngalowo mali leyo. So imali engekho njengamanje ngokuzwa ikhombi. So indoda yami bekuyiyona ezoluza kakhulu kule divorce.
So indoda yami ithi no, you know what mkami, ngiyaxolisa nami ngiyayibona i-behavior yami. La ntombazane isihlobo ngangiyikhokheli ukuthi izoba nge-chaos. I can see my behavior, i-behavior yami bibheda. Ngizocela silungise umshado wethu mkami, ngiyayithobisa. I love you. Ngakushada una 19 years. Intoni yiphi impilo engaba nayo ngaphandle kwakho? Ngakhetha bebaningi abantu engakhetha kubona. Iyiphi impilo engayiphila ngaphandle kwakho? Kuzofana nokuthi ngiyafa ngideserve ukufake mangabe kunjalo. Angivume-ke nami njengomfazi ofuna ukugcina ingqovungqovu yeringi esandleni sakhe. Ngivume indoda yami ngitshela ukuthi hayi kuzoye kume kancane ukukwebhana, siye kukwebhana, asambeni itherapy manje, si-treatane, ngi-understand nami ukuthi awusasiye loya 19 years engakushada uyena. Usumdala manje, usumfazi omdala ofundile. Ngik-appreciate ngale ndlela lo yiyona. Ngithi mina yazi ukuthini mnyeni wami, amagama a-cheap. Amagama a-cheap but u-action or ukwenza ku-expensive kuyabiza. U-action ukhuluma kakhulu kunama-words. So ngizocela ukuthi ungipruvele lonto lo eshoyo. Okwamanje ngeke ngiyikhansele i-divorce. Asesithi nje i-divorce i-on okwamanje. Kodwa samba i-therapy, ngibona ukuthi uyimisele ngempela kwi-therapy, uyashintsha na. If kukuthi uyashintsha ngizobe sengiyayikhansela-ke mina i-divorce. Hayi indoda yami ivubele phezulu ithi ngeke Maxulu ngilahlekelwe wena, ngiyakuthanda sithandwa sami, ngiyakuthanda Maxulu. Soze mina ngalahlekelwe umfazi ostrong kanje. Uyabona izingane zethu zinhle kanjani, uzabula amabhomu ezingane, umuhle nawe, u-strong, umele umuzi wakho. Uyabona kwayiyona lento ukuthi ulwele ukuthi abantwana bakho babe nekusasa elingcono. Mangabe mina sengiphuma endleleni ulwe mntakwethu Maxulu, I appreciate that. That's why I love you. uNkulunkulu wengikhethise kahle because wena ngakuboniswa, you are the one. Kusho indoda ingikhohlisa. Sihambeke i-therapy yokuqala. Indoda yami ifika ikhale laphayana ikhale laphayana, phela sesihamba i-counseling ngabantu abashadile. Ikhale laphayana isho ukuthi iyawabona amaphutha ayo and uzokwenza ngawo konke okusemandleni. Yabona nje ukuthi nje lento wengayilindele ukuthi umfazi abe powerful kunaye mase base stageini la ayinyeza khona. Akhulume wonke amagama athi usiyayinyeza manje, ayinami ngimduduza uthi hayi baba okwami okwakho, we are married in common of property, thina nje we need to have a plan. Ngimile kwele plan, ayindoda ngempela ibuye sihlale phansi ekhaya sidwebe iplan yethu, athina ama goals wethu, how can we plan our finances. Sesihamba manje ama financial advisor manje, how can we plan our finances, singayi-improve kanjani. Nami ngimtshela nawe you need to improve yourself la kule ndawo khona. Athi ubaby kuyafana lenye ikhona la kuhamba nge-connection, ngisho ungafunda i-course angeke ikusize ngalutho. Ngingazama uku-improve ngalo ndlela but anguliboni ushintsho. Ayike mina nendoda yami nje kube khona ukubambisana. Mangabe buye emsebenzini u-hands on, wenzisa izingane ama-homeworks, u-right nje, kumnandi ekhaya kufudumele. Uyalazi ikhaya elinobaba ofudumele ukuthi lifudumele kanjani, ubaba oyindoda ekhaya. Ngisho noma nezingane ziney'nkinga seziyakwazi ukuthi ixoxe nobaba wazo. Kube mnandi ekhaya sijabule. Ngikhansele ngempela i-divorce, ngikhansele indaba ye-divorce. Ubaba-ke manje hayi-ke abuyele emuva-ke kulomdlalo wakhe, abuyele emuva. Ubaba nje ama-true colours asebuyile, ukudelela kwendoda sekubuyile. Useyaqonywa-ke manje ubaba, into bekade ngayazi. Ubaba useyaqonywa, ifoni isihlezi ibheke phansi, usehlezi kunama-overtime, into engakazi ibe khona emsebenzini. Hayi sithandwa sami, nansi enye i-connection engiyitholile ukuthi ungafunda ukuthi wenza ukuthi kunama-afternoon classes emsebenzini, ngifuna ukwenza wona. Akunama-afternoon classes, ubaba uyagalavanta ney'ntombi. Ubaba ubhizi, unabangani, ubaba abangani bayamlanda. Hey, ubaba uyagalavanta. Uyabona lama-suspicions enginawo ukuthi ubaba uyagalavanta, yabona a-escalate, yabona akhule manje. Ubaba uyangipruvela ukuthi uyajola. Ngiqale-ke manje sengunkosikazi manje ongayithembi kahle, yabo sengunkosikazi onama-insecurities, sengibheka ifoni yababa. Guess what? Ubaba ubophele, unespani laphayana, ubophele ubaba. Unespani, ubophele ubaba. Ungitshela ukuthi emsebenzini wakhe kule cause kuzomela ukuthi ayikhokhela ayikho mahhala. So enye imali iya ekhosini, kanti imali ayiyi ekhosini. Imali iyini, isponsorisha ugalavanta kababa.
isponsorisha nje ama-hotels la ahlangana khona nabagalavanti bakhe, ama-guest house, ama-B&B. Mina ngibhizi ngithe shiqe ey'ndlekweni ubaba angifake kuzona. Ake ngathi, you know what Maxolo, this is the right time to jump. This is the right time to jump. Mina nobaba sikaze sithintela namafoni. Kuney'thombe la ashuthe khona namantombazane besembhedeni becabuzana kunqunu. Asikaze sicheckela namafoni. Uyazi na uthi ifoni yakhe angiyi-check. Ngathi mengibona lo mhlola ngathi, you know what, this is the right time ukuthi awupheleke lo mshado, awuqedwe lo mshado. Angibange ngisabiza meeting, angibange ngisamtshena lutho ubaba, wabona ngoba nake sesevwa ngamaphepha edivorce. Uyabuya le ekhaya endlini ngiyamphakela futhi. Ngiyamphakela vele nenkonzo yekamera ubaba akasayithandathandi because uyathola ngaphandle. Akasayifuni la endlini. Ngiyamphakela buyadle ngim-ayinele ini. Ha ubaba usebuthuka ngoba sekuthiwa bhanka amaphepha edivorce. Ayi ukuthi unikezwe yimina ngithola usheriff uyomseva ngamaphepha edivorce. Angidlali kanjalo. Le ayisaxoxisi, le ayisakhulumisi. Ayisafuna ukuthi ngile ngiqula amacala. Angisafuna ukuqula amacala. Ngifuna idivorce. Ubaba wathi ushona le nalena uyangincenga kwasho ukuthi ngisestagini lengingancengeki. Wathi uyadelayisa idivorce kwasho ukuthi nginawo ama-funds okudlala lo mdlalo. Ukuthi ngimphephethe endlebeni ukuthi idivorce ayisayini. Nginawo ama-funds. Mengabe kuukuthi kumele ngithole i-court date eseduze, ngiyakwenza lokho. Imali ikhona phela, akudlalwa la ese-South Africa. Ake ngempela-ke idivorce ifinalizwe, kukrazwe-ke lokho kukrazwayo, umuntu athole la kakutholayo. Ngiphume kulo muzi futhi ngithole omunye umuzi-ke ney'ngane zami. Umuzi nje o-around nobaba nawe usephumile-ke vele because umuzi wadayiswa, wathengiswa ngaleso sikhathi. Ake ngicela ukunitshela ukuthi sengiphumile sesithenga umuzi o-around yona le ndawo because kuseduze nesikole sey'ngane zami. It's not i-drive ekude ukuthi ngihambise iy'ngane. And iy'ngane zami eyokuqala isika-matric, eyesibili ika-grade 11 by the time. Hayi cineneke ngisawufuqufuqula edivorce ziqede umatikuletsheni seziye e-university-ke manje. And sekunesikhathi sengidivorcile. Ayi umzimba uthi ngila ngifuna into zami. Uthi umzimba nje ngifuna into zami. Ubani osazobuya manje ahamba ojola adlala abafana at this age kuney'ngane ey'funde e-university. But umzimba-ke nje usathi ngila ngifuna into zami. Into engizoyithini le shuthi manje sekumele phela ngibe umuntu open 10. Uyazi ukuthi mabe uhola kahle kunzima kanjani ukuthola umuntu ozo-adjusta kule mpilo lo yona. Abantu besilisa bazokusaba. Abantu besilisa bayabasaba abantu ababhosi. Bafuna nje abantu besifazane abaphansi, very low, very down. But hayi bonke phela singababhanqi ngebhande elilodwa. Ayisengixoxela omunye umngane wami-ko oyi-divorcing. Ngiyamtshela ukuthi hayi madoda, hayibo nansi inkinga ikhona. Kwenziwa njani mangabe sekunje? Hayi umngane wami angikhombisa ama-website, i-website enalomlungu. Athi yabona lo mlungu lo umasajana ngamafutha ensangu. Amafutha ensangu ukuthi mabunama-pains, joint pains, uyi-therapist ukufundela ukumasaja. Maseke futhi aphinde amasaje nohlobo le-massage oluyile nhlobo. Angikaze ngizwe ngohlobo le-massage mina oluyinhlobo. Sengishada iminyaka emingaka, more than 20 years, but angikaze ngilizwe ngalohlobo lale massage. Ayi le massage lena ayichaze. Angibukise i-website yalomlungu. Ku-website yalomlungu kubhaliwe ukuthi kune-hand release. Kuthiwa hand release mase athi lo mlungu abhala ukuthi angifune ama-games la ukuthi no oral, no physical, no body ntontoni, just a hand release qha. Hayibo mngani wakwayizwaphi lonto lo sungitshela yona? Ngiyaqala ukuzwa mina mkhuba mini lo ngitshela yona. Sengitshela umngane wami phela odivorce lathi no, it's just a therapist, you go there bakwenze lo massage. Ikhona ngisho nasema-hotels, ikhona ngama-spa amakhulu lo massage iyenziwa. It just that bona abakufaki isandla njengalo mlungu. Lo mlungu yena une-additional ye-hand release. Lapha kuma-spa bayakwenza nje bakushiye unjalo. Ngisena ngoba ngihlezi ngiya kuma-spa ngaze ngiyibone lonto leyo. Asho siphela hayi wena usema kuma-spa khona i-massage ekanje
yenziwa ama-therapist akufundele ukuthi mangabe kuwukuthi mhlawumbe unenkinga or ufuna nje ukuthi umzimba wakho uvukelwe imizwa, wenza lowo massage leyo. Umngane wami kangichazele ngalo sensual massage, hayi ngithi ukubuka lapha ku-internet. Hawu into ekhona vele, into esemthethweni, into eyenziwayo le sensual massage. Into le engekho emthethweni ilo hand release lo ufake lo yamlungu, and ama-sensual massage ayenziwa ama-therapist. Hayi man, mengithi ngiyabuka, sengibuka namanye ama-website ngiyacompare. Hawu kwamanye ama-website le sensual massage i-under ama-escort. Hayibo, yenziwa abaqwayizi yini manje? Sengibuza lo mngane wami athi hayi khohlwa yilaba abaqwayizi, ama-escort wena. Focusa kule therapist, angisho mina ngikuyise to the right person. Ayike bafethu sifike-ke isikhathi la umzimba usufuna into zazo. Ngixoxe nalo mlungu oxoxa naye kwa-WhatsApp. Hayi lo mlungu athi ungabhukha, you can book a hotel. Mina ngifike ehotel ngizokumasajela khona, or you can come to my guest house. Ngisebenzela endlini, ngisebenza e-guest house. Uzoza wena kwi-guest house wami ngikumasajele khona. Most of my clients as a guest house, because if ukuthi ngizokumasaja e-guest house u-750, kanti if kuwukuthi usazobhukha ne-hotel kuba expensive, so it's better in a guest house. Ayi bafethu ngisabe-ke mina, ngisabe nje ukuya kule guest house, ngibhukhe i-hotel. Ayi umlungu abantu afike-ke meka afika la ehotelini. Hayi umlungu-ke aqale ngemasaji yakhe. Uqala nje ngemasaji, kuyinto ejwayelekile, understand? So kuyimasaji ejwayelekile, imasaji nawe lo yaziyo. Angimasaji umlungu. Hayi bona umlungu enyuka ngemlenze, umlungu engimasaja ezinqeni bakwethu. Athi umlungu turn around. Athi turn around umlungu. Umasaja kusuka lonyaweni kuze kuyofika ekhanda umlungu abantu. Hayi asangimasajeke nasemaphaseleni umlungu. Hayi mangabe umlungu esekumasaje emaphaseleni, yazi I've realized ukuthi uyifundele ngempela lento yokuba i-therapist yakhe. Ukufundele ngempela, because angikaze ngifike kuleya level, ngisho noma ngisashadile, ngisho noma ngisakuleya ndoda, i-level engafika kuyona ngifikiswa lo mlungu waseThekwini. Ake ngicela ukuntshela ukuthi I did enjoy. Ngibuyele futhi for the second time. I booked the hotel. Hayi ngize ngithi nansi imali ey'ngane zami izophelela emahhotela, because lo mlungu sengiyamtrusta, sengine-relationship naye. Sengiya manje lapha ka-750 kwi-guest house yakhe. Yazi ngangiya lapha ngiphindelela, ngaze ngabona ukuthi hayi man, I'm addicted, you understand? Sengi-addicted, akusaphumeki, sengifana nabantu abathenga omahosha, abathenga abaqwayizi. Once ungenile lapha akusekho ukuphuma, sengivalelekile lapha, akusekho ukuphuma. Ey bafethu, uyabona o-750 mhlampe in 4 days ulandelana ubakhokha lapha kamlungu. Ngithi hayibo bakwethu, sengikhokha imali ecishiye la ko-4,000, ngikhokhela nje lo mlungu kuzogonqolozwa lo mlungu la. And angikhokhi kayi-one, ngikhokha twice a month. Ngikhokha twice a month, 4 days oqala, 4 days omunye futhi. Ngicela ukuntshela ukuthi hayi man, ngithi hayi this is not, akusizona lezi. Uyabona lo mlungu uyangitshengisa ama-clients wakhe ano-50, athi lo waqala ukumasaja la kumina esano-40 or 30 something, late 30s got 40, usena-50 manje umasaja la kumina. Hey ngiyibone lento ukuthi sho ukuthi nami shuthi ngisebenzela lo mlungu, ngisebenzela le massage yalo mlungu, instead of ukuthi ngithuthukise impilo yami, ngithuthukise impilo abantwana bami, imali isiphela la kamlungu. We understand lonto leyo. And akuyekeke kamlungu. Uyabona kunabafazi abashadile, abaphila lapha kamlungu, bayenza izinto abazenzayo nobaba emakhaya, kodwa ngathi udaba baliqedela lapha kamlungu. Bathi labafazi hayi ubaba ekhaya endlini angisamuzwa, kodwa lo because ukufundela i-therapist babambekile, they are so hooked kule sensual massage yomlungu. Ngiyeza ukuthi abantu abaningi bazothi bayaqala ukuzwa lento, abanye abantu bazohamba bayo researcha ngalo mlungu, bafuna nabo ukuyoyizola khona. Ungabusangena, because there is no way out. Ningibona nje mina ngidinga ukuphuma, ngifuna indlela yokuphuma laphaya kamlungu. Aningitsheleni ukuthi mhlawumbe mangabe kuwukuthi wena usuphumile, kuphunywa kanjani? Ake share ama tips, ngiphuma kanjani kule situation.
Ngiphuma kanjani? Ke ningitshele kwi-comment section mangabe mhlampe kuwukuthi unamahloni-ke khona umza wakho omaziyo waphuma, awungitshele ukuthi umza waphuma kanjani ukuze nami ngisizakale. Ngizosibeka lapho-ke isitori sethu kwanamhlanje isiyolala ibonene ey'torini ey'landelayo. Buzz SA to all social media platforms. Siyanithanda kakhulu.